Isigcawu seshumi nanye sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 2. Kusemini bebade ibubule kabili insimbi yomlungu maqede ikhipha intuthu emnyama lapho kakayini kanti seyiyajika ingene esikhumulweni saze emakethe labo abagibela abasuka eshona namaphetelo bezokwehla khona. Asukume naye kanye nabanye umazi wakhe akhwexela isikhwama sakhe alindele ukwehla ngesikhathi wonke umuntu elungiselela ukuphuma asabalalene indawo namalokishi eTheku njengokuza kwabo. Beligcwele naleli bhasi. Kucaca nje ukuthi umsombuluko iningi labantu libuyele emadolobheni. Avalelise ekhehleni ehle anqamula umgwaqo edlule esikhumulweni samatekisi ayenanda ephikelele enyuvesi ephuthuma ukufika bengakavali njengoba iningi labafundi livuka ekuseni nje lizoma imigqa emide ukuze libhalisele unyaka osombulukayo. Njengoba sekusemini kanjena umazi wakhe useyabikelwa nje ukuthi usazovelelwa ukumelangeni elishisa be elindele ukuba naye afike etafuleni okubhaliswa kulona. Engakafiki lapho aphikelele khona alanyelwe umbalula. Yewethu ukho? Hayi man, ndivuya ubona. Asakwazi tu. Hey, uyitye kakuhle phofu iChristmas. Bajabulelaneke nombalula bexoxelana okwenzekile ngamaholide kaKhisimusi noNcibijana. Efundini ka ungixelele kuqhubeka noni phakathi kwakho nalamntana uphela? Usho ngani mfowethu? Mazi wakhe uyakuthanda lamntana. Umbalula ebeka isandla emlonyeni. Phezulu efundini ubefikile ephethe ishidi ezintsha into emhlophe ethe qhwa athe kuyendlala phezu kwebhedi yakho ndavele ndancama ndazibona uba hey andikho ndawo ke andikho ndawo tu. Hayibo uyenze nini le nto phela? Umazi wakhe emanga izolo mfethu ndisamangele ndinjalo akhupha ikhadi efondini elinemessage alibeke echa kwebhedi newatch endikwalijonge ndabona uba hey noko lixatyisiwe mfondini. Andazi uba ucinga ntoni phofu ke xa ungandibuza mna unomfazi pha. Mfethu heyi awuthi ngiyobhalisa zokubona endlini ntambama. Umazi wakhe eshe phuthuma hayi kulungile mayibona nemalanga. Umbalula akwabuzele emangele phuthuma oheleni lwabafundi olwalizobhalisa njengayo nebala umgqamude lokho okucacisayo nje ukuthi kusazoba isikhathi ngaphambi kokuba afike phambili. Likhipha umkhovetsheni ubengakami isikhathi eside ngesikhathi umbalula ephinde buya emfica kulayini yiza masi emdonsa ngithiyaphi manje ngisakelile nje lapha. Umazi wakhe daza egolozo hayi zafondini uphela sele ngithumelela imessage engixelela uba xa ufika ndide ndixelele uba ukufolela iline uphaya phambili ngodetayo nje nebala. Umazi wakhe umeqaphela afica uphelo wayengowesithathu kusuka phambili emile emamatheke eyidlalela ngomakhalekhukhwini wakhe. Umile lo mntwana wabantu uzime woqobo lwakhe usho ngey'nwele ezinde eziwusilika wena owabona owesifazane womdabu waseNdiya. Ugqokile okwelengubo enhle elihlaza ngokuzothile egcine ezansi kwamadolo. Kwase kuvela isitho esihle esikebhuzela uboya phansi unyathela ngencushe yey'cathulo eyayimenza abonakale nje ukuthi akaseyena-ke umfundi lo. Uphinde afakazelwe-ke nawo uhlobo lwefoni-ke nje leya lokhu eyicofa. Amamatheke umebona umazi wakhe. Babe, finally you here. Shoo. One would swear it's been a year I last saw you. Kunjani? Uyaphila? Eyabuye avule izandla. Bangane eqeda uphela umqabulo esiphongweni. You look good, I must say. Emthatha phansi enyuka naye. Akopozela umazi wakhe. Mandinishiye owami umsebenzi ugqitywe. Umbalula. Thanks MP. Uphele ekhipha amashumi opondo nopondo abahlanu enikeza umbalula. Uthi buko ave ngisizile. Aphendukele kumazi wakhe. Babe, your phone was off. Ngena la.
emfaka phambi kwakhe. Ngiyazi kuzothi umlilo elahleni, kanti-ke phela thina siwuphehle edolobheni kuphela njengoba ugesi ungakafiki njengakithi. Ngikucabangile lokho. Kube ngcono-ke kodwa ukuthi liphele sewuyitholile imeseji yokuthi niyabhalisa namhlanje. Efaka isandla sakhe ekhwapheni likamazwi wakhe, wena owabona abantu betenda bexhagele ekhwapheni ebhali. Izolo ngithe uma ngifika endlini yenu umbalula wamtshela ukuthi ngithunyelwe nonke imiyalezo ukuthi nize nizobhalisa. Eshe ncikisa ikhanda lakhe engaleni kwamazwi wakhe, yona le afake kuyo isandla ekhwapheni. Ujabule nje. Kubona ngisho obukayo ukuthi hayi bo, izothandeni le ntokazi. Ikhanda lilapho. Umtshelile umbalula ukuthi ubufikile endlini. He did. Emdedela, ephendukela ngaphambili, embuka emehlweni. But why? It was meant to be a surprise, Mazi. Ayabona kumbax emnikini ikhanda kwengane etete ma. Kodwa-ke no train smash. Ubuvela uzoyibona anyway. Bengifuna ukwamukela ngendlela ekhethekile eThekwini. Emveni kwamaholide amade sakha nje ekhaya sibhizi. You know, ngikhiphe nje siyodla ngaphandle. Emveni kwalokho ngikuvala amehlo uma sesiyongena endlini. Ngize ngikuvula uma sesiseduzane lombhede wakho ngithi yeah, that kind of stuff nje. Ngiyabonga ngokungimelela yini. Babe, if it's not me, ubani obengabe uyayenza? Uphele angibheke emehlweni amamatheka. It's only a pleasure, my sweetheart. Encikisa ikhanda lakhe esifubeni sikamazwi wakhe. Sorry bhuti, awukwazi ukusingenela ufika nje. Omunye wabafundi usho ngemva kamazwi wakhe. Sorry siswami ngadini. Empeleni akangeneli. Where are my manners? Bengimele yena la, bekufanele nginazise ngiyaxolisa kakhulu. Upheli exolisa kwinkosazane ngemuva. Oh, okay. Lucky him. Intombazane izingezisa amehlo kubonakala nje ukuthi iyachazeka. Say that again. He's a lucky bugger, aren't you, babe? Upheli emdlalisa ihlathi. Kusenjalo kufanele ukuba umazwi akangena ayobhalisa. Ngena babe, ngena. Asale lapha ngaphandle upheli eyixoxela nale nkosazane ebibalandela. Ngibanga ngisazazisa ngiyonontsikelele igama, but you can call me Nonsi. And you are? Le nkosazana ilulisandla ixawula kuphela. Oh, ngiyaxolisa nami. Upheli elulisandla exawula. Ngiyajabula ukwazi. Bengisajabulela ukufika kaMazi. Ngiyamazi kancane uMazi. Igama bengingalazi. Siye sihlangane kwamanye amaklasi ethu. He's such a cool guy. Unonsi eshe ikhotha umlomo. Kanti akusiyena nomuntu ophaphile. Are you guys dating? You such a big scorer, aren't you? Such a lucky lady. Unonsi embuka emamatheka. Kanti kukuyazi akusiyona ne-boyfriend. He's just a friend. Ayikho-ke nje leyo, ayikho. Unonsi engakhona. Uma engesiyona okwamanje, buza mina-ke uzoba yiyona maduze. You go girl. Bashayane ngezandla kubonakala nje ukuthi sebengabangani. Base beshintshisana ngey'namba zikamakhalekhukhwini ngesikhathi umazwi wakhe ephuma ngaphakathi. Hayi sesingahamba. Bye Nonsi. Upheli babambane bagomoshelane noNonsi maqede ajike afake isandla sakhe ekhwapheni likamazwi wakhe ngesikhathi sebehamba beyongena emotweni yakhe upheli kanokusho. Bengakafiki aphenduka upheli acishele uNonsiso owayelokhu ebalandele njalo ngamehlo emamatheka.